Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with Umacele. Please do take a moment and like, subscribe and leave us a comment telling us where you are listening us from. So silapha enkundleni yokuqala yayincwadi yethu uBhuku lwaManqe isigcawu sesithupha ifundeka kanje. Kusemzini wakwaMathonsi uMamhlongo usathuswe yindlela uPhindisiwe amphendule ngayo ocingweni. Mamhlongo esabambe ongezansi. Nansi-ke imihlola baba ebhekise kumnyeni wakhe oshaya amanhlankomuzi phezu kombhede. uMathonsi avuka ahlale kahle. Yimihlola yani lena ukhuluma ngayo nkosikazi? Mamhlongo cha, zinkulu zingamasaka ebambe ongezansi. Kusho khona ukuthi simane sangamnika lo muntu ithuba lokukhuluma ubeqinisile. Mathonsi khuluma into ezwakalayo nkosikazi. Mamhlongo njengoba ngishaya ucingo luthathwa ngumakoti ungikhulumela nje insumansumane. Ungibiza ngesikhohlakala esifuna ukumchithela umuzi. Ngisamangazwe yilokho asho ukuthi ngigcine ngci ukushaya ucingo ebusuku. Mathonsi ukhuluma ngomakoti kaThamsanqa? Ngeke phela. Uhlonipha kabi lowaya mntwana. Uma ucabanga uzwile yini ukuthi ubekhuluma nawe? Mamhlongo kunzima ukulibeka ngesihloko baba. Kukhona ukushaya amanzi ngiyakutshela. Mathonsi kangimvikeli umakoti kepha ngokumazi kwakho angaphendula kanjalo angakaze nangelilodwa ilanga akhulume kanjalo? Mamhlongo itshela imingothi ashaye izandla. Mathonsi kungenzeka ubecabanga ukuthi ukhuluma nalo muntu omcasulile kanti zibukhipha zibuthela. Kufanele silukhulume lolu daba kusasa lokhu. Kuhle silale nkosikazi. Kuyasa kuyasa. Ngizoshayela uThamsanqa ucingo emsebenzini ngimcele ukuthi adlule nganeno uma eseshayisile acime isibani. Mamhlongo ulale engalele inhliziyo igaya izibozi ukuthi lo mfazi angadlala ngengane yakhe eyodwa pho. Mfihlo yini lo mntwana akhuluma ngayo? Usho ukuthini uma ethi bavumelana ukuthi le mfumbe ingeke yadaluleka? Iyiphi yona le mfihlo akhuluma ngayo? Usulele baba? Mathonsi kuthi nya nya. Usabheke ngawayizolo namanje Mamhlongo. Ukhumbule phela ukuthi noma ngingasebenzi kodwa ngiyabudinga ubuthongo ukuze umzimba uvuke uhlambulukile ekuseni. Mamhlongo ngeliphansi. Ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa ukuthi ngikuvuse usavakashelwe yizinyanya zakwenu. Iyangihlupha lento engiyizwe ikhulunywa yilowa mntwana. Ingabe ubecabanga ukuthi ukhuluma nobani? Kudela owaziyo. Kufanele siyibuke ngamanye amehlo le ndaba. Mathonsi eguquka ebheka ngakumkakhe khona emnyameni kunjalo. Uyabona nkosikazi, uThamsanqa uyindoda manje. Kufanele ukuthi ijoka lakhe azithwalele. Thina singayibuka ngamanye amehlo kodwa umnikazi wendaba angayiboni ngasolinye nathi. Mamhlongo izwi lithanda ukuphakama. Manje baba kufanele umntwana simnyeke adliwe ngamanqe sibhekile? Mathonsi niyahlupha ngokuthatha izinto ngesinxele. Kangisho ukuthi sibukele sengathi sisemgcwagcweni. Ngithi isinqumo masiphume kuye uThamsanqa ukuthi uyalidinga yini usizo lwethu. Mamhlongo uyalidinga baba. Mathonsi washesha washo nje ukuthi uyaludinga. Useshilo yini? Engikushoyo Mamhlongo ukuthi masingalufaki kuqala unyaka ubhoko lungakagquli phansi ngoba kasilwazi ubhuku olukuleli hlimbithwa ekhomba ingathi ulibona ngempela. Mamhlongo ngomoya ophansi. Likhulu izwi lakhe. Ake silinde ke lelifu engilibuka liqoqana esibhakabhakeni sesiyobona ngombani ukuthi lithatha bani. Aguquke abheke ngakolunye uhlangothi adonse ingubo ziye.
mathonsi, asale usokhaya emangele engazi ukuthi useyinyathele emsileni nje ngelithini, abone naye ukuthi kuhle abuyele ezingubeni eseyobona kusile. Iphela kanjalo inkundla yokuqala, isigcawu sesithupha.